nomasipala. Ngiyajabula amakhosi, njalo amakhosi efundiwe kumbalwa uthola umcimbi amakhosi aphelele kangaka nokwenza ngesikhathi sokusihlwa unenhlanhla mphemba kusho ukuthi usebenza kahle uma amakhosi esendlunkulu ehamba nawe. Ngeke ngingagcinile ngoba lapha emakhosini khona inkosi yakwaXulu la ngizalwa khona. Kanti nakhona emakhanselini khona imeya yaseMlalazi la ngizalwa khona. Boqabhasha. Ngithatha leli thuba nami ukubonga umcimbi onjengalo. Mhlawumbe kuhle ukuthi kube I King Cetshwayo bese nihambisana nakho. Egameni nje lesilo samabandla mhlawumbe nasegameni lomntwana undunankulu waso ISilo engibona ukuthi lo mcimbi ububafanele ukuthi babe khona ngezathu ezithileke bengekho. Kodwa ngiyakubuka lokhu ukuthi ukuqhubeka kuyiwa phambili mhlawumbe umcimbi ufana nalo yofanele ukuthi siwenze uhlangane kakhulu, uhlangane eduzane nomkhosi lo wasesandlwane, ngoba ngiyabuka ukuthi silapha nje sigubha wona umkhosi wasesandlwane.